Wandini, Yebo. ngisola kakhulu ngento engayenza kweni. Ube sasithandana kahle kanje mina nawe. Ekugcineni mina ngenza izinto engingazazi ukuthi ngenzani. Wandile, impilo mfethu ayisafani njengoba ngasathandana nawe. Ngibe nephutha ngajola eceleni ngathola umntana. Manje futhi anginayo show ukuthi ingane le esithi eyalo baba lo omunye ukuthi eyakhe yini noma eyakho. Ya uqonda ukuthi nje ukuthi awunayo isho ukusho ukuthi nje isho yakho ukuthi mhlambe usolana ukuthi eyami. Ngiyanibingelela lonke ababukeli be-Black Life TV kubona uphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlanga Malizulu. Le show lesibiza ngokuthi i-Love Back. So ke njengoba usisi wami ehlela eceleni kwami, chaza kabanzi ukuthi khona lo muntu asafisa ukuthi abuye empilweni yakhe baphinde bathandane futhi. Kodwa ke babili ke ne-guest yami enhle. Ngiyaxolisa kakhulu ukuthi ngesizi khona ukunivezela because asivumelekile. Kodwa ke so ke sizwe umama wakhe mezochaza ukuthi yini lenze ukuthi afise uphinde abuyelane nomuntu akade ethandana naye uzokasilandise yonke into asilandise nalabo ehlukana khona ukuthi babeqhathwa yini yonke nje lento lesizoyithola ikhamba nesikhathi. So ke asikasimuzwe ukuthi ingabe usiphathele ini. Sawubona. Yebo sawubona. Kunjani? Ngiyaphila nami. Umabalo sihle naye? Mangcobo. Yebo. Ubuya kuphi? Ngokuhlala ngisentuzuma. Oh okay. Uvele ikhona la khulele khona? Yebo la ngikhulele khona. All right. So ukhula bewumntwana mhlambe esingamchaza ukuthi ubenjani? Esikolweni, khaya, sontweni, mekuthi bekwenzeka uya khona nje ukhuluma umntwana kanjani? Oh, ngikhule ngumntana bengisonta, bengumntana kaNkulunkulu. Yes. Nje bengumntana nje oright olalelayo ohloniphayo. Okay. So ke ngicela sivele nje sihlala phezulu kodaba ungichazele ukuthi ngabe nahlangana kuphi nomuntu ofisa ukubuyelana naye. Oh, umuntu engifisa ukuthi sibuyelane naye sahlangana edolobheni eThekwini. Awuzulile? Ya ngangikhiphile. Okay. And then wambona ke ubhuti wabantu noma usisi wabantu. Angazi phela sekuyenzeka ukuthi sithandane nobulili okufana nobethu. So umuntu esimzele la owesilisa noma wesifazane? Hayi umuntu wesilisa. Oh okay. So wakuchaza ke? Ya wangichaza. Ukubulisa kuqala? Ya wangibingelela. Ufuna ama number ngamnikeza. Okay. And mengifika engifonele engitshela ukuthi uzongi-WhatsAppa, mingi-WhatsAppa ke siyaxoxa ke uyangicela ke ukuthi sithandane kanjalo. Sathandana naye kahle. Benginakekela nje ngenzela yonke into, enginikeza uthando, enginikeza imali, nje bekumuntu wesilisa obe right. Kodwa ke mina ngashaya iflowbook. Wenzeni manje? Ngathola omunye umuntu ngisathandana naye. Okay. So kuloyo muntu loyo ngakhulelwa. Mhlawumbe ngabe isiphi isizathu sokuthi uphinde ube nomunye umuntu ekubeni kade uchaza manje ukuthi ubekuphethe kahle? Yini kanti le ebisishoda? Angazi nami ukuthi kwenzakalani, angazi kwenzakalani. Shuthi nje ngaba ngenza iphutha. Okay. Nje ngiyayisola kakhulu ngokuhlukana naye ngoba ngisafisa ukuthi sithandane naye isibuyelane. Indlela ade ngiphethe ngayo nje bengiyithanda. So lo ohlangane naye kamuva uyena mhlawumbe ubaba womntwana? Yebo yena baba womntwana. Nisathandana naye manje? Hayi sengimshiyile ngoba abengafani mengabe ngithatha ngimcomparisha nalo wakudala yena bengafani naye. Manje uzothini ngomntwana? Mawubhekile uzokwazi ukuthi aphinde akwamukele futhi empilweni yakhe kuyilapho wena unosana olusha. And usana olusha uyacabanga ukuthi abazali fanele balinakekele boba u2. Kusazoke ngingena ama-calls nje unjani umntwana, ushoda ngani, ufuna nginithengele ini noma ngisende imalini. Lo muntu uyacabanga leyo call izongena unalo muntu lo ofisa ukubuyelana naye manje? Ubaba umntwana uxhumana nogogo wengane. Okay. Mina naye sahlangana ngalutho. Sure. Mhlambe i-personality kalo bhuti ofuna ukubuyelana naye injani? Ungamchaza ukuthi umuntu kanjani? Yena
umuntu ongafuni ukuthi umkhulumela amanga. Ufuna ukuthi nje umtshele sonke istory, mhlambe ke engangizwa noma kukuyena kodwa futhi noma engabuyelana nami ngeke ngize ngikwade ngoba vele mina umuntu owaba nephutha. Nahlukana nini? Sesinonyaka wonke. Ha, unyaka. Ucabanga ukuthi lo muntu ngabe usenomuntu wakhe omusha? Ya, ngaba naye umuntu wakhe kodwa phela mekuthi besangithanda mhlambe engabuyelana nami. Asazi, but ngikufisela inhlanhla ke. Kukhona nje konke, mhlambe nizobuyelana, mhlambe ngeke nize nibuyelane, asazi, but ngiyacela makhulumisana naye ube nesineke because kunzima. Yabona uma kuthiwa ugqoka icathulo zakhe, uyacabanga ukuthi umuntu abuye nomntwana omncane kuwena, usefina ukubuyelana nawe futhi uzoba nemibuzo eminingi kwayinawe. Yeah. So asithembe ukuthi kuzosebenza ukuthi waye kade ekuthanda kanjani ningakahlukani. So ke njengoba sinikeza inamba yakhe, simtholile ukhona. Angazi noma wena ukulungele yini ukuthi ukhulumisane naye ubuso nobuso. Yebo. Ngimlande. Yebo. All right. Xosilandeleni. Alright, sibabukela lapha emakhaya siphinde sinamukele kuhlelo esibiza ngokuthi i-Love Back. Ubhuti ke akanqabanga ukuthi asijoin ingakho ela. Kodwa ke okuningi sizokuzwa ekuhambeni nesikhathi nanokuthi sibone ukuthi uthando ngabe lisawumanqoba kwamampela yini. Lokho sizokuprova kongesikhathi singanani. Mabekhetha ukubuyelana sobona ukuthi hayi uthando into esasekhona kodwa ke asithembe ukuthi ngeke baze baphoxana. Sabona kanjani? Alright. Fine. Ngiyaphila nami. Uba isibongo ubhuti? Hawu, Kumet. Kumet. Usisi lesihleli nawe yamazi? Yena ngiyamazi bese. Uyajabula mhlawumbe ukumbona? Ngathi ngeke ngiyajabula. Why? Indlela kwenzeka ngayo sihlukana. Yindaba kwenzakalani? Ngicungilandisa nje kancane nje. Kwenzakalani? Bese. Sangishiya kabuhlungu. Like kwenzeka kabuhlungu indlela enza ngayo and futhi wangilimaza nje. Ukumbona manje futhi bengalindele and futhi bengayona into engisayimisele anytime soon ukuthi yenzeke yabo. Yeah. Usizo wamkhohlwa. Kudala. Mhlambe ngabe nesikhathi singanani nahlukana? Pheze ngase ngisuphelele unyaka. Okay. Yeah. Uyachaza manje ukuthi wakushiya kabuhlungu awuthandanga indlela kwenzeka ngayo. But azikho nje izinto ezinhle mhlawumbe oyikhumbulayo enenzelana zona mhlawumbe uma ngase kuthiwa uyaqala phansi uyacabanga manje kubuye lolu uthando lolu owawunalo ngaye. Zikhona zikhona. Yabo nje kusimala kusho ukuthi nje ziyakhala uzikhumbula kahle. So njengoba ulana ke ubhalile kwi-show and uyafisa ukuthi akhulumisane nawe ubuso nobuso. So nje ngicela umuphe isikhathi ke umlalelo sikahle kahle ukubizeleni la. Awunankinga? Hayi nginkinga. Sharp. Ngicela ukuthi ukhulumisane naye. Ya Wandile. Yeah, uzobona. Njani? Ngiyaqhubeka ukufana bese. Ngiyajabula ukukubona yazi. Okay. Hawu, usho nje kanje ntayo, okay. Bese kumele ngithini? Okay, ngibhalile la ukuthi ngicela bengisize. Ngifisa ukubuyelana nawe. Mfethu Wandile. Yebo. Ngisola kakhulu ngento engayenza kuwena. Ube sasithanda kahle kanje mina nawe. Ekugcineni mina ngenza izinto engazazi ukuthi ngenzani. Wandile, impilo mfethu ayisafani njengoba ngasathandana nawe. Ngibe nephutha ngajola eceleni ngathola umntana. Manje futhi anginayo show ukuthi ingane le esithi eyalo baba lo omunye ukuthi eyakhe yena noma eyakho. Yeah, uqonda ukuthi nje ukuthi awunayo show ukusho ukuthi nje ishow yakho ukuthi mhlambe usolana ukuthi eyami. Yebo ngenzeka phela nawe yakho. Hayibo, akwazi. Akwazi. Yini manje uphika ngoba phela awukakazi uyibone nje ingane and ngiphethe la ukuthi ngizokutshengisa ukuthi ubuke ukuthi akuyona ingane yakho ngoba phela isikhulile manje. Mawuveze. Ngeke sonke isikhathi eside kangaka uqhamuka uvuka nje usithi
akwazi vese akwazi isikhathi eside ubuhlaleleni sonke lesikhathi uqhubeka uthi yakhe kuba ungazi ubunganayo show yini phela bengisaba ukuthi ngize kuwena ngizokutshengisa ingane kodwa manje ngithatha isibindi sokuthi hayi angize ngizokutshengisa ingane mhlambe eyakhe ingane mfethu ngangizwa kabi yini oyisabayo mfethu ngisilwane mina ngibadla abantu yini oyisabayo izotshengisa ingane baba and futhi nje angikholwa nanokuthi ngubaba ingane mfethu akwazi futhi akwazi hayi ngempela akwazi futhi ngiyafisa nje futhi kuyibona lo ngane othi eyami yabo ngoba manje futhi uyangipha fanele ukuthi uyangipha ingane enganayo anginangane mina futhi ungakazi futhi ungitshele futhi nginengane kazi ukuthi mina ingane owayimitha yomunye umuntu lowo owakhetha ukubona ukuthi yena right sekunika inkinga manje soqala siyabona ingane yami akubuyele kumina akwazi ngeke ngikwazi ukusheshe ngiyivume kanjalo hayi kulungile phela ingane mfethu uzoyibona nami nginayo ukuthi eyakhe ngempela yini loyo noma eyakho kodwa ngiyacabanga ukuthi eyakho kodwa uwena ozoyisholo wena ukuthi eyakho yini na kodwa ake sikiyeke okwengane azifethu mina ngiyafisa ngempela ukubuyela kwena cha yini ngeke ngisho ukuthi eyami noma ngiyona yami ngokuyibuka yini ngcono easy kakhulu esikhathini samanje kunama DNA test ayizwa lona manje futhi into kanjalo nje futhi into elula ngoba manje ngiyothatha amasampula shaya amagazi into iyazisho ukuthi ingane yaba yami noma yakhe yona ngiyathanda ukuyibona ngibona ukuthi kodwa ngisangathi akuyona yami ibe ngafani nami ngisangathi yami ibifana ukuthi ayifani nami noma ifana nami ngisangathi yami ukuthi akuyona yami yabo ngeke ngazi kulungile anginankinga kodwa ke esikubeka eceleni kwengane ngoba phela vele into efike yasiphazamisa iyona ingane kusangakwazi kodwa uthi usibuyelane ngisakuthanda Wandile yima ngcono ngoba uyazi ukuthi into yasiphazamisa ingane futhi ingane futhi wena you the main reason you are the main reason don't blame ingane nayo ingane became one of the reasons kodwa you the main reason ukuthi sihlukane ngoba inqomo nezenzo zakho ngathi nazingijabulisanga kodwa mina ngangizama bengenza sure ukuthi ngiyakujabulisa. Can I ask? Yebo. Usamthanda usisi? Abo futhi into kanjalo into engeke ngikwazi ukisho ukuthi ngiyamthanda noma ngimthanda. But you're smiling. Ukuthi Angihleki siyangazi nami mina ngumuntu ohlezi happy yabo it's like umuntu yabo kuba negative spirit engayithanda ngumuntu nje mina futhi uyithandela ukuthi ngismile and ngihlezi ngisemodini nanokuthi nje futhi ngathi lento wathi uyibuza bengeke ngikwazi ukuthi ngimthanda sekunesikhathi and futhi kuzo sonke lesikhathi engishoyo angazi noma usanomuntu noma nganamuntu nje becela and naye futhi I'm pretty sure akazi ukuthi okay nje busuphelile unyaka nje bedecide ukuthi avuke emaqandeni akazi ukuthi mina sengakhohlwa uyena noma sengakhetha ukuthi okay athi ngithola umuntu ngiqhubeke nempilo impilo iyaqhubeka phezulu ukhona yena sothanda naye manje ngoba mina ungafihli okay yabo nje usize washo ngifuqama manga ngiqama manga yena ukhona and futhi since sahlukana naye akuyena kuphela khona esengadlula kubona engangithi ngiyazama ngiyabonza kukhona kodwa lo khona manje hayi ngiyazama ngabonza icishe kuyele ngakhona shuthi sisayibambile yabo ucabangani hayi sasiside phela vele isikhathi naphi libengeke ngamove on okay kodwa ngambekezelela kwayena loyo khona ukutshengisa uWandile ukuthi still ngisamthanda ngambekezelela sibuyelana uyamuzwa ukuthi uthini yamuzwa ufila kanjani ngicabanga nalonto ukuthi angakwazi ukumbekezelela kahle leyo nto futhi bekuyinto engathatha isikhathi kodwa nje ukuthi ngicabangele kodwa manje kwaba confusing sengiyacabanga nje ukuthatha lesinqumo sokuthi sengiyakubuyisa empilweni yami ayizwa loo nto oh okay sekuzoqala kushintsha izinto wena all of a sudden ngithanda ismile sakho all of a sudden yena futhi like she came back from senses siyafuna ukuba nami it's like mina
I must go back and adapt to a situation like that, yabo. Yeah. Okay. Hayi uthi ucula usahlangana. Uthi ucula usahlangana. Hawu. Ngaze ngajabule yo. Like bengakholwa yazi. So nicabanga ukuthi kusuka manje kuyaphambili mhlambe senizophila ngama terms and conditions or nizozama ukuthini iphile nendlela athi niphila ngakhona. Nicabangani? Abo mina ngeke ngikwazi ukusho kwamanje ngizobona kodwa angeke ngisho ukuthi kuzofana because makufana shuthi usazophinda yenze into ayenza. Sengizozama ukuthi ngikwazi ukuthi ngizama ukuthi ngishintshe izinto. Abo. Oh okay. Wendele sengikhulile manje manje ngasaqaleni phela. Because ngeke ngikuthembe. It's like ngimsolo ukuthi ngeke ngikuthembe ukuphila umoya kodwa nawe ngiyasazi ukuthi ngizokuhlonipha into ozoyisho ngizokwenza yona. Anginankinga, it's like kodwa kusazothatha isikhathi ukuthi izinto zibuyele emuva. That's why ngithi mina kusazoba khona izinto ezithi thanda ukuthi zishintsha kwamanje yabo. Ngike ngakuzwa ukhuluma nge-DNA test. So uma ngabe kuthiwa ke niyayenza okay shukran sharp and kuphume i99.9% yokuthi igazi lakho umntwana amphethe. Nalapho uzobusa nequbu lokuthi kwenzekeni noma senizoqhubekela phambili ngaphandle nje ukuba nenhliziyo ezibhlungu nibe bitter omunye komunye. Ngathi wena my ithi yami ngeke ngibe nenkinga adapt to the situation kodwa sazosala lokho ukuthi phela okay the main reason kwangayena umntana njengoba ngangisho yabo yena wenza iphutha wakhetha ukuthi kukhona ongcono shuthi ke ngisazobamba lokho sazoba nalokho hayi ngoba ngikubamba it's still gonna come back sazoba khona nalokho yabo nje bose kwaphela unyaka angakakhohlwa and futhi njengoba sengiphinde ngakhombula ngiyakona ngiyazama ukuxola yabo kodwa sazothatha nje leso sikhashana naye kumele azama ukuqinisa amasokisi ayitshengisa ngempela ukuthi uyayisola yabo. Oh okay. Yeah. No ngiyakuzwa. Cela umthembiseke ukuthi usuzoyiphatha kahle. Wandile uzobona nawe uzoyibonela wena ukuthi ngishintshe ngeke ngize ngisho ukuthi ngiyakuthembisa ngifuna ukuthi uyibonele wena ukuthi ngishintshile ngizoshintsha sengishintshile nje already njoba ngithe nje ngifuna ukubuyela kwena uyazi nawe indlela besiphethane ngayo. Yeah nawe yasho indlela besiphethane ngakona futhi okay ngeke ngize ngikhole as easy as you say it manje yabo kumele ngibone ngezenza ezolonto le and now yashindlela esasiphethane ngayo and futhi usayikhumbula indlela esasiphethane ngayo kodwa kuyonke lonto still wakwazi ukusenza into ayenza and futhi asingazama ukudlula kulonto ngoba every time yabuye emqondweni kodwa ke ayikhinkinga mina sengizobona ngezenzo ukuthi imisene kangana nabo angifuni ukushesha ngikholwe. Ngaze ngajabula enye yama episode aseke edlulile ngeke ngakuthola i-call njengoba uchaza manje ukuthi usakhona uma sibanibani okhona manje empilweni yakho and uyavuma ukubuyelana naye. Ngeke ngathola i-call ngithukwa umlisa okay omunye wama-guest wami wabhala wathi ufuna ukubuyelana nomunye esambiza wasjoin kanti unomuntu athandana naye ngaleso sikhathi shuthi yafinyelela kuyena le video le wababona bobuyelana shuthi wangibheka wangithola wangifonela and akaphathekanga kahle wangithuka ngomsebenzi wami engikwenzayo. So ngicela ukucacisa lokho ukuthi ngicela ungixolisele kuma sibanibani lo onayo njengamanje mina umsebenzi wami ukwenza umsebenzi wami. So hayi ukuthi ngithi ngiyamonela i-relationship yakhe nawe ngokuthi ngiphinde ngikuhlanganise cha mina ngibhaleliwe mina umsebenzi wami ukushaya isibani. So ngiyacela ungixolisele kuyena angisho ukuthi hlukanani angisho ukuthini usazombekezelela so sekuzoba kunina noba uthu mina wamsebenzi usuphelile. Kula ngizokwazi ngizokhuluma naye yana noma ngumuntu okwazi ukwenza izinto okwazi ukukhuluma nabantu besifazane yena noma ngeke imphathe kahle I'm pretty sure noma bethi uyabonga manje kodwa ngeke imphathe kahle kodwa ngizozama ukuthi ngim-understandise yabo. Ngiyabonga kakhulu.
Mbuka lapha ekhaya angazi kuningi kodwa ke uthando malisakhona na kanjani indlela usuku izoba khona. So ke la siprovelekile ukuthi okay shothi uthando lusengumanqoba cause babuyelene ekubeni kanti usakhona umunye uMasibanibana ana empilweni yakhe kodwa wathi ake ngibuyise isithando sami back ngoba nakho singicelile ukuthi sisafuna ukubuyelana nami and sisangithanda. Asazi ke ngomntwana asazi noma bazothanda yini ukusazi emva kwe DNA test ukuthi athina ama results asazi but angazi ngikupromise part 2 but mekwenze kufika seniyowamukela mina ngiyithanda kakhulu bye. Is there Black Life TV?